sasho ngaphakathi sesithelekile ke mbukeli ungabusanyakaza njengoba sesingangawe nje nawe njengoba usungaphakathi kuyona le video osibukele sikuyona njengamanje njengoba ubona ke sekuyiwo lo mzuzu kuyilo leli hora kusho kona ukuthi sekisikhathi sokuthi siphinde sihlangane kuyona le channel ikakhulukazi laba abangama subscribers ayo le channel nalabo abangakabe ama subscriber cha niyanxenxa bafethu ukuthi siyanicela ukuthi nicindezele usubscribe obhalwe amagama amnyama ngezansi kwayo le video ukuze ningeke nisaphuthelwe yilutho esuke senipathele zona ezithinta umaskandi lapha ehamba phambili neshisayo ngoba lishona ilingenazo izindaba zalo lezi zanamhlanje uthola kwasikade kwenzeka media production okwe channel ikazwe lonke ehamba phambili ngempela ekuletheleni izindaba umaskandi ezinohlonzo nezihlaba hlosile kusuka kwi-trends kuya kumabhomu kuya kumntalapho kuze kuyofika kwimncintiswano lapha kaMaskandi zihlale ngempela zilila namhlanje ke zizokhala sizoyikhalisa khona kwasikade kwenzeka media production sasifike qathatha nongasithandi uyosasithandi kuyona le channel ngoba cha singangawe ntanga namhlanje wafethu ungale kokushonisela ilanga njengoba usuvule le video nje uhweyiso lesihloko wasuthi awungene ngaphakathi uzungabe sikuphatheleni ngiyakuthembisa ukuthi ukhethe kahle ngoba uyothi iphela lenkulumo namhlanje uyobe usubheme wakholwa ngempela ke siphethe ngapha kuzandla mfowamphongose lana siphethe umthandeni igcomela ishomfo kwamanqele okwezinsizwa futhi kuyizona ngempela isematheni lapha endimeni kaMaskandi usuku nosuku ukukhulunywa ngazo yizona ezidriver uMaskandi kanje yizona ezicontroller itrend lapha endimeni kaMaskandi namanje ke ibanjwe ibona bafowethu ngifisa ukusheshe ngixolise kumuntu ozothinteka kule nkulumo engiyiphethe ngoba yona iyazwela mayuthi uyashesha ukuzwela cha ngicela ungixolele kodwa nje engakusho ukuthi iyothunikala enenxeba bayoyithoba abangakubo bafowethu njengoba nibona nje indaba inkulu iphakathi kwamaqhawe amabili sibhekene ne-top 10 yoKhozi FM lapho khona sinkhetha ingoma okuyiyona ezonqoba lapha ngomhla ka31 December isweze ku2024 ngenhlanhla ke usingumaskandi singenelwe ngempela amaqhawe amabili lokukhuza ndlamleze mfowamphongose nomthandeni igcomisho mfowamanqele ukuthi ngempela omunye wabo angasiweza ngaphesheya ngoba ngeke besweze bobabili ize kuyinhlanhla ukuthi bangene bobabili ngicela uqale ngokuthi ukhuzane ndlamlenze mfowamphongose uke waveza inkulumo laphana eke yasithinta kakhulu singabathandebe kaMaskandi nabalandeli bakhe ekakhulukazi lapho eveze khona ukuthi lapha endimeni kaMaskandi usasele yedwa yedwa usemi nabalandeli bakhe ukuyibona njengamanje asebemsupportile abayisupporting system kuyena ngale kwalokho bonke oMaskandi babheke ngakuye noma balisana naye ngenxa yempumelelo nezilezinhle ezihlayo lapha kuyena zenzayo ikakhulukazi lapha endimeni kaMaskandi lapho kukhuzane ngingacishe ngimfakazele yize akushoyo nokungesesilo iqiniso lonke ukuthi useyedwa bonke oMaskandi bamjikele ngokusho ukwakhe kodwa bafethu uma sikhuluma ngendaba kaTop 10 ukhuzane ndlamlenze umfokampongose yedwa vele lapho uma sikhuluma ngokuthi ngabe obani abeseka ukhuzane ndlamlenze umfokampongose njoba elapha engomeni kaTop 10 bese kuba khona igcomelisho umfokamanqele nje istatementini sikakhuzane sokuthi ujikelwa uMaskandi nje mesibheka njengamanje okwenzakalayo oMaskandi ngempela abaningi banxenxa ivote banxenxela umthandeni igcomele shomfokamanqele Mebanxenxela umthandeni igcosho mfowamanqele ukhuzane usevotelwa abalandeli bakhe yena umenxenxa usenxenxa abalandeli unxenxelwa nabalandeli ukuthi baqhubeke bavote so umthandeni igcosho mfowamanqele ume nabaculi abathile abamemezelayo ukuthi cha mfowethu siyakweseka abangoMaskandi siyazi ukuthi njengoba ukhuzane uMaskandi umthandeni uMaskandi asilinde sibone omunye uMaskandi thatha iside phakathi kwalezi insizwa zombili umuntu akasebenzela igama lakhe kodwa siyakubona kwenzeka njengamanje okuyona into ukhuzane ngempela yesho ukuthi cha oMaskandi ngempela abamjikele mesikhuluma ngabantu abanxenxa ivote banxenxela umthandeni sikhuluma ngabantu abafana njengoZanefa sikhuluma ngabantu abafana njengoGadla sikhuluma ngabantu abafana njengoDlophe sikhuluma ngabantu abafana noSmiso umfoka Khumalo yize kunjalo ke abantu abafana noThina Zungu bememeza lapha kuma gospel genre ukuthi akuvotelwe ingoma B kuyefana ke kunhlanga zimuka nomoya ngoba eyakoGawozi indlovu kaKhuba ibashaya behlangene bewumbimbi ngikhuluma nje
Imphumela ephume ngomhla ka-15 December ikhombe ukuthi uKhuzani Dlamini Mfumapongos uyena ohamba phambili ukudlula bonke abaculi anominatwe nabo lapha engomeni ezohlukanisa unyaka ku top 10. Umthandeni igcomele Shomfu kaManqele ulandela isibili ngempela. Kuyangimangaza ke ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umthandeni eyalandele isibili weba landeli begcukamelisha ama Red Nation njengamanje zizokhala kini ukuthi kwenziwa yini ukuthi igcwamelisha line support engaka evela nakubaculi kodwa namanje lisahamba ngemumva. Khumbulani phela ukuthi akuvoti bona bodwa abaculi, kumele kakhulukazi kuvotwa abalandeli. Nenze njani na uma ngabe iqhawe lisahamba ngemumva? Njengamanje nizoxolisa nithini? Sizothi indlamlenze yenzelelo ubani ngoba phela siyakubona ukwenzelelwa ngapha kuyigcukamelisha. Indlamlenze sizothi yenzelelwa ubani ukuze ivotelwe. Sizothi obani abame emva kwendlamlenze ngoba sijwayele ukuthi sithi mhlambe uma ngabe omunye umuntu eyewina sisole ukuthi cha uyenzelelwa, omunye ubanjwe ngophondo. Namhlanje ke ubani obambe omunye ngophondo, ubani ocindezelwa omunye. Khona umuntu ocindezelwa njengamanje ngokwenu menibheka nini, ngoba onke amaqhawe avotelwa ngabalandeli babo. So ngifisa ukuveza ukuthi balandeli begcomelisha niyalehluleka igcukama elisha niyalifeyila. Igcomelisha likwenza konke. Le ngoma engene lapha kwi top 10 ingoma ngempela le sifisa usibone igila imanga. iParis iqhubeka ishayina unyaka njengoba ngempela yenza kahle ngempela lapha ekuthandweni nasekudlalweni nje emazweni onke omhlaba, ngisho ko France uyatholakala iyadlalwa. Izohlula yini ukuthi dabule unyaka mengabe nina nilisupporta ngokweqiniso igcomelisha? Kusho ukuthi niyalehloleka, niyalifeyila igcukama elisha. Lokho sikubonile laphana ngo-2020 sizongena ku 2021 lisala lapha liqhathwe na Indlamlenze Mfumapongose kuyona futhi i-top 10. Namhlanje siphinde sakubona kulonyaka lokho kwenzeka kwikhuphwaneza kusibona inkunzi igcomelisha liphinda lisala ngevoti njalo. Kuvota nina ungelovi elibe eveza ukuthi ngebe i-top 10 imi kanjani isonto nesonto. Sayibona igcomelisha lihamba phambili, salibona lisalela emumva kwaze kwayophela kwaze wayovala insuku zothi kuyavotwa. Namanje sibonile igcomelisha lihamba phambili meqala yona i-top 10. Njengamanje lesibili lisonto i-top 10 Ukhozi FM ihamba. uKhuzani Dlamini Mfumapongose usengaphambili njalo futhi. Kuphinda lento eyaphinda kwikhuphuka nezakho sibona inkunzi. Kanti nenza kanjani mengabe lithi iqhawe votani? Ngisho ngoba phela njengamanje iqhawe linabaculi abalesekile ukuthi ngempela bakhankase kubalandeli balo. Nina nenze njani ke webalandeli begcukama elisha okubeni nine support system engaka? Ngifuna ukunitshela ukuthi cha igcukama elisha uma ngathiwa liyadliwa la kuyobe abalandeli balo balandela nje ngeenkundleni zokuxhumana ngokuthi babhale ngezithumba bethi mthonga, kodwa mase kuthiwa ngempela baleseka iqhawe cha abakwenzile. Kunehlulwa yini ukwenziwa ama Blue Nation? Ama Blue Nation athi ingoma ku 33665. Nina nihlulwa yini ukuthi nithi ingoma B ku 33665? Phela le ngoma iParis angeke singabaze ukuthi ihamba phambili kunomjolo ngokudlalwa nangokuthandwa nje kakhulu, ngoba iParis ithandwa ngisho zile iQueen, ikhala ematavern, ikhala emaclubini, ikhala emasontweni, ikhala yonke indawo. Umjolo udlala lapha kumaskandi kuphela, uthandwa nje abathandi bakaMaskandi futhi udume kubathandi bakaMaskandi. Kodwa njengamanje umjolo siwubona uhamba phambili lapha kuyivoti. Nosuke nisole banike futhi emvolo mangabe umjolo usuwinile. Nosola nosola ukuthi uKhuzani uyevotela noma nosola abasakazi boKhozi FM, ngoba phela nansi into okuyona eke ibhekwe mengabe sebehluliwe umuntu mengabe ehlula nalabo aqhathwe nabo. Asichemile kodwa sizonivusa emaqandeni ukuthi yebo utshani obulelwe buvuswa umlilo. Qhubekani ke nidembese ningayenzi okwenziwayo. Nansi Indlamlenze naka ama Blue Nation angacheme namuntu noma angana mshoshozeli ayilwelayo nje okwenkunzi engenamelusi, ayayazi into ayenzayo. Namhlanje bekuyileze kuphathele zona igama usibone isicelo uhle wambeje phansi eCrosscopo lapho engibuya khona. Siphinde sihlangane ngamanye ama video alandelayo.